Sawona sisi asinayo imali ekhaya ungalapha kamakhelwane. Kusho bathi ngedayisi. Wena mawala ekhaya? Cha nginemali ekhaya, imali ekhaya ngakusiza ngani? Kahle kahle ngifuna intombi, combezela yena. Umfunani? Ngifuna umqondisi intombi. Angizwani mina intombazane etshontsha amadoda abantu. Ubani indoda yakho? Nansi. Hayi asisi. Anginontombi futhi ke indoda yakho le angiyazi. Wesisi, ngicela ungitshele manje usawusiya intombi ngoba uma uyena uzohlephuka amatafula la phansi. Uyangizwa? Angina mina untombi igama lami ngukayise. Sisi intombi nje angimazi mhlawumbe olapha kamakhelwane. Wesisi angizwani namanga yezwa. Bakuthi awuyena intombi ngikhombisa umazise wakho ke manje. Ake ngikwazi ukuza lokho ngoba phela angiyena lo muntu omfuna yangithi. Cela basisi uhambe bandla. Mangangikhombisa umazise wakho uzoyisola yezwa. Ngizosola. Ayike siswami singitsheleke nguntombi. And futhi lo ndoda leyo evezayo eyami. Yangizwa? Ngithola yes. Yes. Khethe ngakutshela. Ubani manje lo sengifonela ngalesikhathi? Hey, wakithi yazi. Ha, nansi indlovukazi yasesheba madoda. Kodwa manje uzongibona nginje. Bafazi nama video call. Sithando sami. Kunjani? Hayibo, yini kwenzenjani manje wanje? Uyabona ke sithando sami ngiyeza ke lapho manje. Lo muntu okwenze nje uzongithola kahle ngempela. Yini leno yona manje mawuje? Shesha ngikulindile. Ngifuna ubuke konke ngiqeda ngayo. Sheshisa. Hayi zinzi. Ungayenzi lento oyenzayo. Yini ngempela loyenzayo manje? Ungangibuzi lo mbhedo yezwa. Zinzi ngiyacela. Ngicela ukuthi ungamlimazi untombi. Untombi akenze lutho bakithi yimi umuntu omfunayo. Ngenze yonke lento leyo lokuletha amantombazana ahlukene empilweni yami. Ngifuna ufunda isifundo ke namhlanje. NgoNkulunkulu wami, Zinzi ngiyaxolisa sithandwa sami. Ngiyaxolisa ngicela untombi umiyeke bandla. Untombi akanaqala. Ngiyekela untombi kubhede mina Nkosi yami Zinzi ngiyacela. Angidedeli lutho la. Ngizoqeda ngayo ngiqondisa igwegwe. Mangiqeda ngizomthumela kuwena. Kulesebenzela. Uyenza kanjani mina lento le? Ungenza kanjani kanjena? Ungenza kanjani kanjena? Ngizomthumela kuwena ke mase ngiqedile. Hawu, yini manje? Yenze njani le phone? Kodwa uNkulunkulu wami sifuna lesi hogo somfazi.